Sanibona ngenibingelele kweshise khosi igama usethu uJay Jikalala uJulius umfana kaMjabeka. Injabulo kwisilomo somculo wakuleli odume ngelika Makhathi ngenkathi omama baseBotswana abakhethekile bembathisa itshali. Bamchoma iphaphe legwalagwala njengowesifazane owenza kahle endimeni yezomculo. Ucela ushaye indukwini ngesikhathi intokazi yazakhela udumo ngokudansa ingaqokile eyaziwa ngozodwa wabantu ngesikhathi ithola ithuba lawo lokuqala ngqa lokulingisa kumdlalo ozokhonjiswa ku-e.tv. uDJ wesifazane odume ngelika Durban Gogo uhalaliselwe ngabaningi ethola ithuba lokuyodlala emcimbini ongeminye emikhulu emhlabeni iArts Festival eCalifornia. Ujoyino zakwabo bakuleli okuyi-Major League DJs kanye noBlack Coffee. Ukhuphukelwe ushukela umlisi bengesenamali ukukhuphuka ebevakasha emakhaya ngalesikhathi samaholide. Ibikhala ngezinyawo intombazane ibixhoshiwe abosizo lokuqala bathi bafikisa isizakele ngoba ibisimelwe inhliziyo. Ushayelwe ucingo umnumzane beNtshontshe Razor Wire ajabula amabhinqa ngesikhathi kuhlehliswa umsakazi owaziwa ngoZimdola ohlelweni usigiya ngengoma kuKhosi FM. Izimisele ngokubuya ngenkani inkakha yezomculo weKwaito uProfessor njengoba ematasa elungiselela ialbum yakhe ezophuma khona maduze. Uthi ulungiselela le album nje abaningi bamcela ukuthi makangene kwezokulingisa. Masihlabela phambili sibheke ishisi khosi. Uphindile Gwala ongumlingisi owaduma kakhulu kumvango uphika izinsolo zekhasi leFacebook elibhala izinto ezihlambalazayo uthi akalazi. Kulona leli khasi kuye kwabhala ukuthi owesifazane